ulotshiwe sambe emsebenzini ophelele wesiphambano okulotshiwe ulotshiwe olwa nawe nje uchitha ama resources. You are fighting against what is written, and what is written can never be changed. Bathi uPilato wabhala umbhalo wawubeka esiphambanweni ekhanda lika Jesu wathi lona noma ngambethela kodwa inkosi bamncenga ama leading priest amncenga athi no Pilato ukwazi ukuthi sithina sithe shintsha lento ukuthi lona uthe uyinkosi yabaJuda. Wayesethi uPilato no esengikubhalile njalo masikhuluma ngoJesu sikhuluma ngenkosi yona kuphela okwabonakala amandla ayingakafiki. Onke amanye amakhosi ukuze abonakala iauthority yayo adinga ukuzalwa afike akhule atrainwe ahlale ehlalweni kube imakubonakala amandla ayo. Kodwa uJesu esimkhonzayo yena amandla akhe abonakala uJesu angakafiki. Ngicela ukukhulumela kulamaqiniso namhlanje amahlanu. Elokuqala ukuthi uJesu bazalwane he came according to the scriptures. uJesu akafikanga outside of scriptures. Yonke into eyayisho ukuza kwakhe uJesu weza exactly njengoba imbhalo yayifike eyishilo. Anithi amen bazalwane. And uma sithi uJesu bazalwane he came according to the scriptures, there are few things that we need to understand them. Number one, uma sithi uJesu weza njengokusho kwembhalo sithi ke bazalwane ukuza kwakhe kwakutshengisa thina uthando lukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usithanda ukudlula amaphutha ethu. Alibonga igama likaJesu. Usithanda njani bazalwane uNkulunkulu? Ukudlula ukuza kwaJesu nje kuphela uNkulunkulu wayene choice ngoba wasibona sona wasithi uNkulunkulu no ukona kwabo kuncane kunesipho engibaphathele sona. Alikhona kodwa bazalwane ungamtshela nje umakhaya ukuthi uJesu uyisipho esivela enkosini esivela kuNkulunkulu. Oh nikhona bazalwane uyisipho nje bafethu uJesu esijani esivela kuNkulunkulu. Lo Jesu muhle ngoba lesisipho noma ungasithola ngesevalentine kodwa lesi sekhona namhlanje bonke abasamukela wabapha amandla amahle. Awu tshela manje uyisipho lo Jesu uyisipho lo Jesu. Lalelani bazalwane uNkulunkulu indlela asithanda ngayo wabuka amaphutha ethu wabuka uJesu wabuka amaphutha ethu wabuka uJesu wathi hayi bafethu bona bonile kodwa isipho sami I can never withhold from them. Sathandwa umhlaba ungakasekela. Athi John ngibonile lihlatshwa umhlaba ungakasekelwa. Sathi sona phekwegazi likaJesu. Oh gazi lamagazi, gazi enqabileyo, gazi eliphilileyo, gazi elikhuluma ngcono kunegazi likaAbela. Lithi akubuyiselwe kodwa likaJesu likhuluma ukuthethelelwa kezona. Awu tshela sisentana engcono sisentana engcono. Athi uIsaya uyichaza uthi osanike sithethe indaba. Athi noma isono zenu sibomvu kodwa mina ngiyakuhlaza sibe mhlophe njengeqhwa. Athi mfunani esenokuthola nimbize eseseduze umuba shindlela yakhe. Because Jesus is a gift of humanity. Webazalwane uNkulunkulu into aqala eqhatha naye ukuthi wakuphi isipho wasireject. Halela hasema. Ya into noyibanga noNkulunkulu nje akusizona izono. Ukuthi wakuphi isipho wasinqaba wena. Wathi khona kunongcono kuJesu. Ngiyancenga namhlanje ungaphumi la endlini ungamthathanga uJesu. Uyabona mfethu kuzo zonke izinto engakhuluma ngazo namhlanje ngizothi I recommend Jesus. He's an Alpha, he's an Omega. Uyani
izolo uyena namuhla uyena naphakade athi umbawoni khona kodwa bazalwane uma sithi uyena izolo is the same yesterday, is the same today, is the same tomorrow, forever. Amanye amakhosi abenamandla izolo kodwa wasenawo amandla namhlanje, kodwa lesikhonzayo inamandla izolo inamandla namhlanje iyoba namandla. I'm telling you, Jesus. I recommend Jesus because it's a gift to humanity. We see Peluntwini. Awunikhona bazalwane? Ihlobo niyasipho lesi. Isipho Jesu. Awutshelwa he came according to scriptures. Oh Jesus, wayeza njengokusho kwembhalo. Siyavumelana? Yeah, ukuza kwakheke njengokusho umbhala ukuthi nabani he came as a gift to humanity. Wayeza njengesipho. Ngiyaphinda futhi uNkulunkulu ukuthanda kakhulu into eyibanga lolo langa nihlangana. Ungenaso isipho sakhe. Ukuthi yini ngikunike isipho? Mahala. Ungasebenzanga. Usireject. Ya ngoba enye iphela sazoba khona nje ukubona ubamba ulayini okwehlulela noNkulunkulu bomkhonza emhlabeni. Naye ezokwehlulela nawe ubumkhonza uzokwehlulela. Ngiyaphinda futhi iphutho ngalenza ukuthi ukhonza umuntu emhlabeni kanti ngalena inyama negazi ayisebenzi kungcono uthatha uJesu. uJesu usebenza kuleli aphinde asebenze na hayi bafethu noma singasatholanga ngokomhlaba kodwa uphilo phakade sinakho. Athi ubhala iBhayibheli kuJohane athi odla inyama yami aphuze igazi lami unophilo phakade usadlulile. Tshela laba sidlulile kufeni. Hayi noma singakafika emathumeni kodwa ukufa sesinqobile. Noma singakabanjwa izifo kodwa ukufa sinqobile ngoba sihamba nobani noJesu ophila ophakathi. Weza njengokusho lombhalo came according to the scriptures. Sindawonye bazalwane uNkulunkulu ke enika umuntu ithuba lithi wamdala umuntu wambeka ensimini yase-Eden. Kodwa sidalwa nje thina kunedilemma kunenkinga ngoba ezinye zezidalwa ezayidalile zamphakamela uNkulunkulu. uNkulunkulu ke wenza into eyodwa sathi masimphakamela esinye zezidalwa wayesesixosha. Saqoshwa nje ke shange sasala sinebhongo sinesibhongo ukuthi njengoba uNkulunkulu mina ngenza imistake ngenza iphutha wangixosha ngifuna ukubona ukuthi mhla kwaba nesinye isidaba esiyophambana nawe uyosenza njani. Awunikhona kodwa uhlala nje lana uthokuthele uyazulazula nje uyehlenyuka ulindele ukuthi ngifuna ukubona ukuthi ngabe esinye zezidalo zakhe noma esinye zezindilo zakhe uma singenza into angayifuni uyokwenza lokho akwenzekile. And sadalwa ke bazalwane we took the position sangena uNkulunkulu saba umfanekiso wakhe sabe image and the likeness of God. And uma sikhona ke siphila ensimini iBhayibheli lesitshela ukuthi ke kwenzeka isimanga sokuthi umuntu anike isitha ithuba lokukhuluma ngoba uSathane noma ngeza neqiniso elingakanani lingamanga ngoba livela kuye. Awunikhona kodwa noma ngakutshela uSathane noma ngakwenzisana noma ungaphupha umama wakhe enze njani as long lokho kuvela kuSathane every truth that proceeds from the mouth of the enemy becomes a lie. Ngoba uSathane akanalo iqiniso ngoba akakhelwanga eqinisweni futhi akaphile eqinisweni and alikho iqiniso angakutshela lona lilodwa iqiniso okumele ulamukele athi uJesu mina ngisaba ongena ngami ufumane indlela. Oh, shout hallelujah. You see bazalwane sangela phaka esenza iphutha komuntu wanika isitha ithuba lokukhuluma. Ngiyancenga egameni kaJesu uSathane akanikwe ithuba noma ngeza nama solution owadingayo esilonge vela kuSathane
usathane njani bazalwane? Tshela makhulu ungamniki ithuba usathane. Baningi abamnikile ithuba wabafica benenkazimulo bashiya bengenayo inkazimulo. Baningi abanika ithuba wabafica benophilo phakade balahlekelwe uphilo phakade. Ngoba usathane bazalwane unama temporal solutions. Usathane ukuphatha amakhona. Usathane uthi fly now and pay later. Akanalo iqiniso. Usathane uyamzonda umuntu. Awunasevumelana bazalwane uyamzonda umuntu. Yazi umzondela kuliphi izinga? Umzondela ukuthi isela alizi lingongogweba. Uma fikile uyatshontsha. Ufika intombi inhle, afika atshontsha isimilo, atshontsha ubuhle, athatha yonke into ngoba udalelwe ukutshontsha. Alizi kungongogweba, alizi kungobhubhisa, egcineni bese yabulala. Kodwa uJesu uthi mina ngizile ukuthi babe nokuphila, babe nokuphila eqhiqhiwe. Tell your neighbor I recommend Jesus. Tell ungcono uJesu, nasebusheni ungcono uJesu, nasebudaleni ungcono uJesu, nasemtanganeni tandana kodwa kube njani ubuqashile benqebe nakhe, ungabi intandano yezwe. Awungabi intandano, ungabi umfolakazi wezwe. Hey, abazalwane umhlaba uyamzonda umuntu. Umhlaba ufuna into yodwa, ufuna ukufaka 6 feet. Kodwa ungazani naye. Ungazani. Kanti basulo uJesu akunendaba uthi ufe kanjani. Uthi wafelaphi? Wangcwatshwa ngani? Wadliwa emngcwabeni noma kudliwanga? Yayikhona imbuzi noma ingekho. Hey. Umuntu noJesu akusabalekile lokho. Into ebalekile ukuthi udlulile kufeni. Into engisaba ukuthi uyohlangana naye kaTanazana. Uyohlangana naye kaTanazana. Cela amene enkonzweni. Lethi uma umuntu enika ithuba isitha lokukhuluma, isitha samconvincela ezintweni ezimbalwa. Lalelani ke bazalwane. Akekho nika uSathane ithuba lokukhuluma emva kwengxoxo umuntu asale njalo. Awusali njalo. Ya usali njalo. Lithi uthi babe uma ebemnika ithuba lokukhuluma na into oqala nje yenzeka. Into eyenzeka ukuthi wamconvincelwe ezintweni engadliwa. Ngoba uSathane uyanginika ke isibindi sokuthi udla izinto engadliwa. Ya, yabona nje manje kunomuntu othanda ivuselelo uthi webusuku uzohamba nobani. Kodwa uma engahlangana noSathane, Sathane ngamconvince ethi suka lokushini uye edrobheni. Uyintombazane ngenya uzoshintsha istep uzohlala nabafana. Ngoba uSathane unayo i-art yokuthi akuconvince ukuthi uyodla izinto. Kanti futhi uhlangane noJesu. uJesu naye futhi unayo indlela yokuthi izinto olba ne-appetite yazo afika avale i-appetite. Bese uzwakala umemeza uthi akusesi mina ophilayo kodwa uKristu ophila kimi. Shout hallelujah. Awuthi indaba ukuthi akusaphili mina, saphila udlula phakade, saphila umdala kulensuku kodwa bapho abatententeni. Bathi abantu nomhlabeni niphila kanjani nje uthi awusiyaphila. Ya ngoba khona sahlangana naye. Ya. uJesu mekhuluma naye akasho ukuthi ngicabanga ukuthi lokho akudliwa. Jesu mhlawumbe uyakutshela ukuthi bonke abanethembe nje bayihlambulula impela. Futhi ke bese beyalahla izolo lemthwalo. So ngomconvince ke lo mama wadla lo mama. Hey bazalwane. Wenza njani umama? Angifuni uba sempini ngoba lempi yokudla nokungadli ama conference mina ngifuna ungena kuyo. Uma mama besilele bodwa bathi bafazi kwakumele sidle ayikuphi amadoda. Vele kade aqala amadoda ushiya yaba. Manje ngifuna ungena lona amadoda athi mina akaze ngidle ngakafiki lo. Manje ngeke empini zama conference uyibona ngoAugust leyo nangesikhathi. Kodwa ke lithi iBhayibheli lo oqala wadla. And uAdam mefika he had a choice. It's either to side with God or side with his wife.
Adam unechoice. Phela Adam wabuye esenkazimulweni. Wafika owakhe engasekho enkazimulweni. Owakhe to convince him ukuthi into uthini. Yeah, Adam unechoice yokusayida noNkulunkulu noma side nomngakhe. Listen to me. Always pray on the social and relationship level. Kuthi uNkulunkulu akubusiswe ngomuntu ongasayida nawe noma ungabathola abantwana. Ya ukhulekele lokho, ukhulekele. Ngoba kuyenzeka umuntu akukhethe ayokujikela kubo. Ayindayike into nje ukujela umuntu osekuye emzini. Yesebetho gogo siyasola ndodana salibosha inkomo uthi nawe nami gogo ngiboni kahle wathi senza njani makunje senza njani ngoba kazali muhle kodwa kazali yabona ngathi ngiyathandaza emthandazweni yakho enzayo mhla uNkulunkulu akubusisa ngomyeni ngathi ngaba necharacter kaAdam ethe khona uNkulunkulu kodwa wasayida nomkakhe ingakho lo Adam ogcina okuJesu Kristu kuze kube namhlanje usasayide nebandla lakhe ngoba oqala wasayida nowakhe nowethu usayide nathi ngeke sidele uhlale nathi noma sonke isono kodwa umoya uyamenzela indlela awathi lithi iBhayibheli ethi noma eqoshiwe emhlabeni kodwa lamenzela indlela ukuthi kuye angabe umqosho because uJesu ohleze esayida nebandla lakhe elumkakhe. uJesu ngasilahle ozobe sekugcineni Jesu yalona sayida with his wife lebadla and both of them they suffered from the same fate. Listen to me, basafarisha from bonke abadlile into engadlile zo2 process lezi ezingithintayo ukuthi God is omnipresent njengoba bedla nje uyababona athi uNkulunkulu ufuna kuze kufike ireport athi inkosi izobika ukuthi badlile noma uNkulunkulu wababona ukuthi badlile kodwa lithi iBhayibheli kwathi makushona ilanga baphinde wehla besababonile akavinjwa ngokudla kwabo ukuthi angidli kodwa singamthatha apho Thembeke kanje awutshela makhelana akafuna ukuzwa ngezitha zakho ufuna nizoba nobudlelwano usho lo wena uthi angidlile Nkosi wabazalwa Musa kuphela uma kwenzeka udlile bese uyambalekela batabami ngiyamlobela ukuba ningone kodwa uma kwenzeka nona yazini sizombele ezulwini akabalekelwa umbele ulumuntu yazili mahane awuthanda ukubaleka wonile phela show yourself before ummeli wakho webasakwayo akekho ummeli lalelani nsisi ummeli akekho umuntu ovuka ekhaya ethi ngiye office ngiyobingelela ummeli athi ngizokucheck unjani advocate ummeli uyazi ukuthi umuntu ongena ngalamnyango irrespective of the status in the community kodwa umuntu ongena ngalamnyango uxakekile awutshela makhona ungambalekeli ummeli and ummeli uyakutshela ukuthi ngitshele konke uma wenzile isho ukuthi ngiyenzile so that I can develop a defensive strategy ungangisurprise ecourt ngitshele yonke into kuma chambers ungangitshela imfihlo khipha yonke into ungafihli lutho akafihlelwa ummeli wena ucashela abantu kanti ukubonile ummeli ya ummeli amsurprise phambi kwejaji usuthi ngathi ngambulala ummeli uyangena uthi hey ufile bengiphendula ifoni ngathi umuntu uyeqa ngabreaka phezu kwakhe ngamshayisa ngafa ya uthi ummeli tell me everything ya uthi bekwisikhathi ungathi mhlawumbe bengingosa uyamtshela ummeli uthi hayi bedlala indaba ka7 ya uthi ummeli okay khona okunye ummeli khona indaba benginewayini lapha ekhaya abhale phansi ummeli athi phone athi wayini athi kukhona okunye uthi
Yebo mmeli, thina kunye. Bengihamba ngo100 endaweni kaSister Palomeli. Bengihamba endaweni. So that he could develop a defensive strategy. Ngoba ngenze ukuthi umuntu weqe lapho ungawelwa khona. Bengimele hambe ebridge uhamba phansi. So before umele kuthathwe icala uqala khuluma technicality of the case. Athi ke before uthi ushayise ubehamba lo muntu. Manje sinamakholwa afihlela abantu afihlela uJesu. Uyakwenza njani ngosuku lomgwebo? Sindawana? Uthi ke when Adam sinned and manje uNkulunkulu wehla futhi wazovakasha. Ngiyaphinda. uNkulunkulu akavakashi ngoba engababona ngibonile. Uvakasha ngoba ukuthembeka icharacter yakhe. Akehli ngoba ehappy. Wehla ngoba uthe njalo makuthamba ilanga. Uma kwazi ukwehla bongonanga, it's the same God okwazi ukwehla noma bonile. Wabazalwane loNkulunkulu uthembekile. Umuse ethembeke kangaka bese ungathembeki ukuyivuma izono zakho. Abantu abaningi abanamahloni uma bezidla izono, banamahloni ukuyivuma. Yawasho uNkulunkulu wathi Adam, where are you? Wathi inkosi lo wesifazane ngibona uNkulunkulu, Adam yakhe into yabafazi ukuphi? Wathi inkosi lo nongiphe yena wathi uNkulunkulu, Adam bathini engakabaphi? Uma ngizokhashwa into enguphela. Uhlule management. Uhlule control umfazi. Uzoblame mina. Adam ukuphi? Ngoba umuntu uNkulunkulu ilento akunikene ekwenza ukuthi ungasakhonzi. Kushuthi laba abangakabanika benze njani? Ngoba enye pride, enye inkinga yesono, isono sine pride. Yeah, isono asifuna account, sifuna ublame. Yeah, uthi nje inganxa abazali bami. Ya kunomuntu osablame umuntu washona ejeza go. uNkulunkulu usho wenze iphutha. Ufuna shintshe lale wena kuvuka ngoba usakhala ngabangasekho. Nikhona kodwa bazalwane. What Adam, where are you? What Adam, no, ilosifo uNkulunkulu Adam udlile yini? Ngoba ilanguage abantu abadlile le. Webazalwane uyazwakala uma usudlile. Amen wanginciphele enkosweni. Tshela makhana uyazwakala nje uyazwakala. Noma ngole voice emnandi kodwa uma usudlile kunaleya shadayo inqasa kunaleya signature kamoya ingcwele ngabe bikho uma usudlile uyazwakala. Abantu abazinkonzo bayezwa ukuthi igift ikhona kodwa kuyadliwa. Sizukulwane edlayo. Inkosi ayisilekelele. Sizukulwane edlayo. Ya umuntu ephuma enkonzweni nje kodwa angaye ekhaya. Sizukulwane esijani nje. Uvala lisekho. Ongakudala umvino yona wona. Igatshe elungileyo. Pho uphendula obani obe igatshe elonakaleyo na. Imbewu yabezizwe abazalwane. Musani ukucasha uma sendlile. Ayisana uthi ukhulile nje ufuna uvume. Ya ukuthi empini impi izongena ngani. Ya umuntu oqhuka yimini. Ya ngiqhoka yimini. Ngoba uma uzongena empini udlile, what if impi ithatha isikhathi eside kunokusilindele? Spiritual stability. Because sin eats from your future glory. Ya uma impi suka namhlanje ingenela ngakusasa uma ifike usuku lesi4 kanti wena wadla kwadleke amandla nenkazibulo sosikhathi, how will you survive? Let us not about makhelana, it's about you. Kunezipho ezinqobe ayingobe kumele zinqobe zakuthola wadlila amandla leso sikhathi. And isono ke siyakhiphana entsimini. Ya kune provision ongayithola. Lalelani phela bazalwane. Beyond our education, businesses, beyond zonke ama means okuphila, umuntu kumele aphile ezingeni le provision enkazimulo. Ya kukhona amandla akho ufuna about 20% empilweni. Ya kodwa u80% ukuthi ama breakthroughs angachazeki. Ngenxa yempilo ephilayo. Impilo ephilayo is direct proportional to your products, to your life, to your results.
ngoba funa siphile impilo nithi nisebenza ningothisha niyawazi ama salary bracket bese bethi wena hayi ngeke phela uhambe ngemoto enje ukuyi level yethu yokusebenza ngoba imali yethu iphela ngingena nge15 iphele nge17 wena bese bethi beyond the salary kunempilo engiphilayo okuthiwa i-supernatural provision etholakala ngokuphila impilo ethokozisa uma nivuma nilalela nokuhle kweso. Ebazalwane isono siyabambezela isono siyasokolisana financially spiritually uba ihlupheki noma ugqokile ufaneleki yakunconywa abantu abaphinda impahla bethe wow ngoba umsana nomzalwane makakulele umbathwa inkazimulo ingakho iBhayibheli bonke bonile basibekelwe wonke umuntu ola endlini live a life that can attract glory to you. What Adam language abantu abadlile uyazwakala uma usuhlile funa uma usuhlile uba nenkani uyakholoza yabona uSathane vele uthi uhleli wedwa athi uSathane phenduka ukuthi wena aSathane uyababona abantu uthi ithi zakho akekho umuntu ongobhedilana sonke siyabheda nje la sonke siyazenza izinto phela singabantu semhlabeni yabona beqala ukhuluma nje singabantu semhlabeni ungasasela umntwana kaNkulunkulu khona lesiyona ke usudlile ngoba ubudla ukuthi sonke senzile noma ungenafakazi indaba ngoba uSathane akafuna uphenduke kuze uphambane nenkosi usuyikhonze kangaka nangu uJesu isipho wathi uNkulunkulu kuthatha cela sibe nomhlangano la othi akudliwe odlisile nodlile sasa siyahlangana la ntambama kusasa ngiyabuya madoda othena akudliwe ngicela bela odlile wayithi akudliwe umdlisi na ngiyamdinga nayibona kodwa legend isuka kahle isuka kude nalenkonzo angisho ukuthini ngisenkonzweni ngiyadlula nje ngiyayidlulela nje lashona ilanga ngakusasa awehlo usomandla madoda ebazala tshela makhanda ukuthembeka icharacter yakhe akancekile ekuthembekeni kwakho uyacanga nje uNkulunkulu asitreat ngokuthembeka kwethu ngaba sira khona abathembisa labexayekile uthi makulunga inkosi yokukhonza njalo abekho namhlanje akekho la uNkulunkulu vele uthi mina ngehla ngoba mina kuJehova ngithembekile kodwa kothembekile nami ngiveza ngithembekile it's a dimension ungaphila isikhathi noNkulunkulu eseyide ufuna ekuzwele lithi Enoch walk with God it's a dimension Enoch walk with God shothi uNkulunkulu behamba no Enoch ehamba mephelela manje ushesha xoshwa Abraham walk before me ukuhambana nokuhamba phambi kwakhe it's a dimension because you become a model for God khona ukhonza kwakufuna kunyuke manje ya ungena lana uhamba naye kodwa ufuna uthenje uye izinto usungahamba phambi kwakhe ya bakubusayo ngiyababusisa baqalekisayo ngiyabaqalekisa uyimina phambi kwami uyimina phambi kwami walk before me wathi Adam sasa hlanga la madoda ke othena akudliwe nodlile nothi akudliwe nomdlisi ngiyamdinga ke zena hey uyathandaza uma ufuna uNkulunkulu qala waqala ke nelofeni yonke leplan which is the snake othi niyodide ngizoyimemezela kuwe the seed of the woman will crush your head wayibuza uSathane ukusoleni losifazane lembewu manje kodwa the seed of the woman will crush the head of the serpent ngicela amen enkonzweni wabazalwane ngiyamemezela namhlanje kunamakhanda okumele siwanqamule siwagcobe siwabulale angawele einganeni zethu nisakancane ngase ngiyaqeda ngithi mina generation in the responsibility of crushing the head ngoba inyoka ya prophet wa kuGenesis yavela kusambule se7
Because if you don't attend the hate multiplies. Asilwi kanjengoba sithanda ukulwa, sinikele kanjengoba sithanda ukunikela. Asingothi sivuke sithandaze ngoba sithanda ukuthandaze. We are dealing with the hate that is affecting our generation. Iyamemezela lonke ikhanda elihlukumezayo siyalinyathela. Lonke ikhanda longasebenzi siyalinyathela. Abantu abakafike labantu lapha enkonzweni awuthinta ababili nyathela. Ikhanda lokuhlupheka, ikhanda longabi namali, ikhanda lokuswela, ikhanda lama-chronic diseases. Okwabulala umama ngeke kungibulale. Ishanama, I'll tell you never to crash the head. Nyathela ikhanda longayithola ibhasari, nyathela ikhanda longawuthola umsebenzi. That's it. Koshana Limbrando Zukamahani Lipapata Gedika Dusaha Likabaya Kadosuta Ele Mazuka Pata. What is the seed of the woman will crush your head. Every generation oyedwa umuntu emndenini okumele aphakame anyathele ikhanda. Kunomuntu afuna ukuthi igcina ngami ayisadluli. A generation, every family needs a David. Also to Goliath, hey, subathuke kwanele manje. 40 days is too much. At you coming to me ngengcula, usake ngomkhonto, kodwa mina I come in the name of the Lord. Ngizomemezela igama elingaphezu kwamagama onke. Okwahlula abangaphambili we refuse. Okwanqoba abazali bethu thina siyanqoba ngegama likaJesu. Lonke ikhanda selinyathela, lonke ikhanda lesitha. It is crushed. It is crushed. It is crushed. It is crushed. Tina so kanwa skane. Yeah, it is crushed. Tina so banemali kodwa scones. It is crushed. Tina so banempumelelo sibe ngomngcwele. It is crushed. Tina so bambamanda siphathe inkampani siphathe ama-airport kodwa singabantwana bakaNkulunkulu. It is crushed. Shout, the limitations are broken. Every head is destroyed. Every power is catapulted. Every altar is destroyed. Shout hallelujah. But the seed of the woman will crush your head. But we are. He came to a woman. He came to a woman. What? Because you listen to a snake. In your no, may your ears be immune to listening to snakes. If we talk TikTok, it has a group. Yeah. Uzozuze tu umuntu hayi lesi siphila amasi nobisi uthi wena ubisi hlezi ngulithenga nje. Asengahlula ubisi. Kulezi inkinga engaka engibhekene nazo. Athi lesi su 5000 ngamzuzu no 5.6 ebank. Inyunga. Isitha silalelwa. Isitha silalelwa. Angisho amalunch amahala kumuntu okushelayo wathatha uma ungomfuni. Aba wonke umuntu odla imali yomuntu udla amandla omuntu. Amandla omuntu aphethe umphefumulo womuntu. Sitha nje silalela. Uzazi ukuthi angeke kule level yokushada nokuthathwa ungathathi into zabantu. Ungathi wena ngiyamnyuza ngiyamqaqa ngizogaqeka wena. Zogaqeka. Thanda mina bazalwane. Thule bandleni. Ayithathwe into zesithi. You don't entertain this anymore. Yeah, awudlala awuhleki. Funa ukuthi babone ukuthi lo ungadlala nabo bonke la irest kodwa ayilo.
Funa kube nayo into ethi hayi lo. Yafuna umuntu kuthiwa bonke omama ungabajokisa kodwa ayilona. Yeah. Futhi nje nalokho ukuphathe kabi ukuthi nomuntu nje uzokhuluma amagama nje. Uyibuza ukuthi ngisukile emuseni. Ungabi lulu, unga-approachable. Usinde ey'ntweni ey'ningi sitha as entertain. Uthi-ke kulo mama lona ngoba yena ulalela-ke inyoka. Uthi-ke uma uzothola abantwana uzobathola kanzima. Yabona ukuthi uma uzothola abantwana uma sithina sichaza sithi ama-labour pains ngoba sishoda nge-vocab. Kodwa akusiyo ama-labour pain lawo ngoba ukuba ama-labour pain ngeke siku-21st century odokotela ngaba bakayidevelop i-antibiotic noma ama-painkillers ukuthi umuntu umesikwa engabuzi ubuhlungu. Ngeke labo dokotela bafunde kangaka ukuthi kuze kube namhlanje abakayidevelop into engavala ama-pains ukuthi umuntu asikwe kodwa nje hleke. Joya bathi ngiyabuya ngisade hayi sekunja. Siyavumelana ukuthi kusho akusiyo amaphenda wana. Akusiyo amaphenda wana, lawana yizwi. Ngoba ngeke ukwazi ukuthulisa izwi. Umuntu esifazane umezwe amaphenda kusuka izisuka ngapha. Phela lento amenyezele ideni kumele isebenze kuze kuye uJesu. Ingakho akekho umuntu wesifazane owathola umntwana ozothi enkosini akashiyezwa. Umuntu abantwana ababisho ukuthi ama-sermons abathathu wake wawezwa empilweni yakho irrespective of the religion. Ngoba izwe lamenyezelwa usalizwa kuze kube namhlanje. Thule bandleni izwe lamenyezelwa. Yeah. Futhi umuntu ubezwa lamapheni izinto ayishoyo ungayithathi serious. Ungayithathi serious. Umuntu ukezwa lamapheni amemeza ethi ngeke ngiphinde ngizale. Mhlawumbe naye after 3 years iphuma hayi bokhela kwenze njani manje? Athi hey awungiyeke. Lo ngeke ngiphinde uzalo wayezizwe isuka ngapha liza ngapha. Ya omunye amemeza ethi ngisayifuni baba ngazama ngizamfuna emtshela sihlangana nami. Uma eqeda ukudeliver ethi muphi ubheke uthi awungazithi. Osifazana wadlula wathi endodeni from today ufica insimi ready wafica unkosikazi yonke into yakhe ibi ready but from today your seed will compete with thorns in the ground. Wathi usuzodla ubudla ngaphandle komjuluko but manje usuzodla nomjuluko. That's why in every judgment kwakumele uJesu enze counter attack. uJesu thina sekho kulesekuqaleni ngoba uJesu uthandaza eGetsemane kwaphela umjuluko. Ngoba wengeke kwazi uJesu ukunyuka esiphambanweni engakawuredeem umhlaba. Thina sajulukela ukudla. Thina olungileyo yamlungisela isinkwe salo. Phela uJesu kwakumele anyuke esiphambanweni esawuredemile umhlaba. Number 2, uJesu kwakumele anyuke esiphambanweni. Athi your seed will compete with thorns. Kwakumele anyuke esiphambanweni ameve wathwele. Ingakho ngamele wathwele kwi-wrist, engakwazi wathwele ehlakaleni, engakwazi wathwele edolweni. Kwakumele wathwele ekhanda because ameva represent icase. And inhlupheko yomuntu ayikho esibongweni sekhanda. Ingakho leli gazi la kwakumele liphumile kuJesu to liberate the mind. Ukuthi wena usakhalela umuntu owakushiya unenkinga la. Yeah, wena uhlupheke la uma ungadila ne-mentality you can succeed. Ngoba i-mentality thini? I-mentality ithi if I can't bake a cake I must bake a bread. Awukwazi ukukhalithwa nami mina impilo yami iyabheda cha wawufuna ikheke empilweni yekangalenzekanga yehlele esikhweni. Uma singalengisike iya ngimasikhonza but awukwazi ungamnayo into oyibhakayo unedesire yokubhaka. Lala ngizweni wena awudingi ukusuka ku626 yokomunye casing breaking night casing awukwazi ukubreak ama cases. Your cases were broken but you need to be liberated here. Impi yomuntu ilana.
Awusadinga esinye isambulo, sitholile. uJesu is a revealed mystery. Nisona sambulo lesi. Awukwazi ukuyimanje uthi wena izinto zakho njengamanje inkinga isibonga khona abantu abazala balahla emgqonyeni akazi isibongo wacoshwa umuntu wamusa kwi-home wakhulela i-home wafunda waphasa waba liberated angibazi abazali kodwa ngiyazazi mina amasho wena nabo bonke abazali unogogo nomkhulu nobaba nomama unogogo wangapha nogogo wangapha kodwa usakhalela ngokuthi isibongo sakho you are unfair to yourself. Uthi manje ngakho into zami zinjena ukuthi mhla ngishada ngaso ngangena emini kwamele ngene wena ukhala ukuthi abantwana bekhe emshadweni khona bangalotsholwanga thiwani ke ngabo wamele uwazi empilweni ukuthi konke kunesikhathi sakho yakhona bathola abantwana kodwa bangawuthi khona bathola umntwana kodwa bangabathola umshado unenkinga nje kumele hambise izingane unenkinga ukuthi ngifuna ngishelo yangishelo manje musana ukuthi uNkulunkulu etheni ubusisilo nikhulula maqondana nesono nizokhalela izinto okumele uyisothe la engage your faculties think sit down ngenza ngezandla zakho akwazi ukuthi December wonke umndeni muhlangene ukhala ngeplate lakho awubona iplate abathawuzela mahala lingahamba erank ufuna abantu kwehla ingilosi ithi uJehova hamba udayisa rank kuzothenga tell your neighbor think like a man. Wathi uNkulunkulu okay sengivalile sengiqedile wathi wena ke othena kudliwe ikhanda kulochobozo yeah ingakho ipublic ke nencwadi yamacala ethu eyisimangalela yabethelwa apostoli ngifaka iphasi kanjani yabethelwa kanye noJesu esiphambanweni so that whatever the enemy listen to me izinto usathana ahluleke ngalo noma ezokuaccuse uNkulunkulu ukubuka ngezibuko zegazi likaJesu yeah uNkulunkulu ukubuka ephethe evidence usathana ephethe ama-VL ephethe yonke into kodwa uma uNkulunkulu kubheka through the blood of Jesus akubona uthethelelwe ingakho alike icala liyofunyana against you when you are born again because God looked at us through the lenses of the blood. Hey! Okamagazi mpostoli uma esiwathinta odokotela baba operate umuntu bafaka ama PPEs bayivale ngoba amagazi uma lijaza liyangcolisana kodwa lika Jesu uma lijaza liyahlanzana kwasho indoda yehlaba uJesu ohlangothini lithi phambili kwasuka igazi laqonsele eswelayo yamemeza indoda athi ngempela lona uyindodana kaNkulunkulu. What a wonderful blood. It reaches the highest mountain and it flows to the lowest valley. Oh, what a wonderful blood. Liyahlanza, liyahlanzisisa, liyathathalela, liyafafaza, liyanqoba, linamandla, likhuluma. Ongibona kunegazi leyinkosi lemathole, eleyinkosi lihlanza ingaphandle, kodwa likaJesu lihlanza unembezi. Oh, sindisi. Siyabonga Jesu negazi lakhe enqabileyo igazi lakhe namandla negazi lakhe lanqoba lo mpristi omkhulu odabulile amazulu wehla waba umuntu ebantwini and the word became flesh. Gazi lamagazi gazi eliphilileyo wathi wena you'll be defeated in the cross. But in the seat, he was speaking about Jesus. But the seat of the woman. Kuzofika ongayazi indoda akhuleke. Akhuleke. Wathi wena indaba yakho isesiphambanweni. That's why every powerful prophet isithi sasaba siqalaza kanje. Sithi ngabe uyeni izayo zochoboza ikhanda. Afika prophet aphuma hamba. Aphinda athi kanti usathi kathi ubani lona ozokuchomoza ezaphi la prophet usimango umshiya kanjalo yeah wonke umuntu antathini Malachi
baprofeta bahamba kanti imbewu yesifazane isedleleni. Lapho emdestroya khona wathi ngemvimbo yakhe saphiliswa. Usele 4000 years uJesu afike. Already Israel wayizwa i-effect yemvimbo iphilisa. Ayikho into ekuhlupha namhlanje eyaba khona before i-solution. Wathi wena ke sokuhlangana esiphambeleni. Sokuhlangana esiphambeleni. Wena ozobuhlungu nenoba bencane izinto eyodwa. Ubhekene njalo uSathane uthi ngifuna ukubona ukuthi uzobaxosha. Wena mawangixoshe. Kwacaca is a court of justice. Akwenza ka right. Kwenza ngaka left. Wathi ngicela ningiphumele. Saxoshwa ensimini kwabekwa ingilozi ekadile. Tree of life. Sithandazana sonelana. Uma xoshwa thina kwagcwaliseka enhlizweni kaSathane wathi yeah. Akuthi ngasondela kancane. Kodwa Job emhla kuxoshwa uSathane waxoshwa kodwa uNkulunkulu wangaba nandaba. Kodwa makuxoshwa thina waxosha kodwa wahlupheka. Wakhathazeka. Hawu ningasho mfakama usaxoshwa ensimini. Kodwa aye enhlizweni. Sanqedile. Saqoshwa phiculu. Kodwa sangaxoshwa kuphi? Uyazi lento ngisho niyayazi uje manje seniyakholwa ngenza kanjani nizazi izinto. Wake wamala umuntu ngomlomo. Kade usamthanda enhlizweni. Uma umuntu umaleke emlonyeni uthi sakufuna hamba lento nencekela nanani ushonke into. Umuntu wenkosi uzohamba. Umxoshe emlonyeni kodwa ungamkhiphanga. Yeah. Wena phinde futhi ubuza abantu. Wena phinde ubuza abantu futhi uthi i-network ayikho yini. Bathi abantu i-network ikhona uthi inginocingo ongenile. Kanti uzothi uphuma ekhaya umbone edlule ezansi. Izingane zakini zisezansi zibuya izingane nezibhala. Ubuza izingane utheni bathi akashongo lutho. Yini uqosha umuntu emlonyeni kanti umqoshanga enhlizweni. NoNkulunkulu wasiqosha ensimini kanti sisenhlizweni yakhe. Lithi noma esiqoshile kodwa waqinga indlela. Ukuthi umuntu engamlanda kanjani? uNkulunkulu waqinga indlela ukuthi umuntu engamsindisa. Yini yadala ukuthi uma esiqoshile ensimini ehlisa imani. Umandla kanjani umuntu ongamfuni? Imana ke bazalwane kwangama flowers ka Loveberg. Uthi ngisangithanda njalo. Ukuthi nje ngisashota ngomuntu onganifela kodwa nje ngicela nibe nibamba lokho. Amini ubeba insika yefu. Ubafikelelana elangene eshisa yehlane. Hayi indlela ephansi zokuthi bekezelana. Ngisacinga indoda efanelwe ukunifela ngoba kwakufuneka ongenaqala ukuzofela abaneqala. Kwakufuneka onamandla ukuzofela ababuthakathaka. Wasiqosha ensimini. Kanti akasiqoshanga kuphi bazalwane? Ingoba sivalelwe ulwandle elivule. If he's really angry about us. Now go, nante sibanga noSathane. Waxoshwa wangacingwa, saxoshwa sacingwa. Oh, likhona nje bazalwane. Angivale ngalamagama. Uyabona uyezayo bethi ngemvimbo yakhe thina siphilisiwe. Hawu nikhona usondelane. Ngemvimbo yakhe thina. Yeah. That statement is two dimensions. Okay? By his stripes we were healed of our diseases. It's true. But another truth in that statement, ukuthi ubethi thina ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Isho ukuthi wahlanganisa ngemvimbo yakhe uJesu. Wahlanganisa umuntu wamhlanganisa noNkulunkulu esiphambanweni and he glued them together. Waphilisa ubudlelwano
obekunobuthi. Manje ke indlela njoba once wahlangana noJesu esiphambanweni, no wahlangana noNkulunkulu kuJesu esiphambanweni, akusahlukwana. Mhlawumbe ungamdikila kodwa uphinde uyibuyele. Mhlawumbe unga-offendeka enkonzweni uthi wena enhlizweni yakho uNkulunkulu ngisakufuni ngisakhonze ngivela lento mina abantu bayahleba nani. uNkulunkulu umdikile uphinde futhi uyibuyele wena. uNkulunkulu sengibuyile ngiyaxolela sengibuyile ngiyaxolela ngoba lana udikile uphinde uyibuyele ngoba angisakwazi ukuhlukana. Noma ngenzeka iphutha uqhuzuke uthinta uwe ekhonzeni noma uhleli kuyo leyo ndawo ohleli kuwo uthinta izinto zakhe bese ucinga u2 uye kuJubo uthi kulukuthi uthi sifiso ncwane uthi kulungile baba uthi play yindaba ngoba indlela enahlanganiswa ngayo akusahlukane umkhumbula noma usebuthakathakeni. He includes us. Okay, let me tell you, into yomuntu noNkulunkulu is beyond the church. It's a kingdom. Yeah, you become an ambassador ephula imithetho. Yeah, ingakubabishana bathi ungibeke, hey ngiyayazi le ungibeke. Oh, lo mbeke usuke ethi we indirect, lo ndlela ngiyayazi. Ukuthi nje kunento etemporary shenobudlelwano. Hlala ngimi. Nami ngihlale kimi. Bazalwane, i-connection yoNkulunkulu nomuntu is permanently and internal. Children became according to scriptures. uJesu ke bazalwane weza njengomntwana waseBethlehem ukuze azobe inkosi yaseCalvary. Angiphinde futhi. He came as a baby in Bethlehem so that he could die as a king of Calvary. Weza njengokusho lombhalo. My closing statement ithi Isaiah intombi izokhulelwa izale indodana. Intombi izokhulelwa izale indodana. So a virgin shall conceive and bear a son. Okusho ukuthi lento ethi intombi izokhulela shuthi he will get pregnant without an effort of the man. Ngoba isolution la ithi sifuna sonke somuntu kodwa asikwazi ukumsindisa ngegazi lomuntu. Ngoba lonke igazi lomuntu lithabathele esonweni. So ke ingakho ke manje intombi kumele ikhulelwe kodwa indoda ingekho to break the line of sin. Nikhona bazalwane? Lento isho ukuthi ke uNkulunkulu uyakwazi ukukunika without damaging anything to you. Phela lento ethi intombi izokhulela kusho ukuthi uMaria wakhulelwa wasala wayintombi. Wazala wasala wayintombi. uMaria wayekhulelwe wayengathenda umhlaba. Aphinde azala aphinde athenda umhlaba. Okay, let me take it further. Ingakho phela iBhayibheli lithi seek first the kingdom of God and all its righteousness. Basically, everything shall be added. Ngoba embusweni kuya edwa ezweni kuya exchange. Lana siya edelo la. Lana ufike unika insindi uthola insindiso. Yabona awukwazi ukuthi uma usuthola insindiso uthiwa nangu umsebenzi. Tetela lo tetela lo. Uthi hayi bese uthi uNkulunkulu usizwe isizayo. Uzolamba bamba lo. Ingakho uma usindisiwe, if you can't get it through a boardroom, don't go to a bedroom. Ngoba lana exchange siya edelwa. Yonke into ozoyithola ukuthi udedele okunye ukuze uthole okunye ayisuka uNkulunkulu. Lento shwele statement uthi the virgin shall conceive. uNkulunkulu uyakwazi ukukunika wamnika umntwana kodwa umntombi basala. Kusalelana, it's a kingdom principle ukuthi la embusweni kaJesu uyanikwa kodwa ungalahlekelwa yipeace. Oh singamthola uNkulunkulu nje. La kulombuso la. Kunabantu abawa mhlaba eshaka. So no says lana to hey. Awukho. Ngoba uma izinto uyifune ngeingqondo zakho ziya exchange.
Kunabantu abaye kukhonza mhlawumbe bathola umsebenzi. Ethi ayibasalana ngizovela utshela nje namhlanje ngizovela bafethe ngibhizi. Uyavela wena namhlanje. Wena enkonzweni uyavela isign ukuthi lento ayedwanga yenziwa kanjani? Ngoba ezweni kuya exchange kodwa embusweni ubamba insindiso ubamba imali ubamba ukuthula ubamba prosperity base abantu ayidwe umuntu ayedwa phethe izinto ezingaka seek first in the kingdom of God and the righteousness thereof until all these things tell your neighbor shall be added. Asidayisi ngemphefumulo yethu ukuze siphumelele kuyomsiza ngalo umuntu ususizwe lonke onakalelwe uphilo phakade njalo makhelwane thatha kodwa ungalahli okunye yahanda zikhaphana stop. I can say many things but I'm tired. Ngicela ke ukuxosha umoya wodwa enhlizweni zethu. Asixoshe lo moya othi I will succeed at all cost. It's a dangerous spirit. Uthi nje usuphumelele ngenza noma yi lana says noma yi. Lana sifuna umbuso. Lana says noma yi. Ingakho onke ama-ambassadors funa siwa-train. La ukhona bazalwane uNkulunkulu kunenta uma uNkulunkulu ekubusa umsebenzi musu ukulanda salary kuphela ungabuyi nemphefumulo. Awukwazi ukuhola ka-12 ngonyaka uNkulunkulu angatholi imphefumulo u-12. Ngoba uyi-ambassador uthunyiwe uyele lapho kuyomela umbuso. Awuthi uthola okuyele nezulu alithole uma uhluleka lizokureplace ngozoba responsible. Thina sikhonzisa abantu ke manje yonke into yabo iya ukuze isebenze nasembusweni iyanca. uNkulunkulu sincengela ngisho isikhathi. Sikhonza nabantu abathi yena upowerful kodwa phela akaqede manje unaye ngeke upowerful yena kodwa no you can. uNkulunkulu akakwazi ukusiza ujahile. Ngoba lana sizolekelela umuntu osetshenzwa isitha sivumele sikusebenze nathi. Njengoba uthakatha nje uyasetshenzwa. Njengoba uvalelwe ebhodleleni sivumeleke nathi ngo-operation esezulwini siqaqe sikhipha lezinto abakufaka zona kodwa ngeke sikusize ubhaquza futhi ujahile. Asikwazi ukukhonza abantu ovela phethe isikhwama kushunyela athi ngathi wezinto esirious athi uyabheda. Awulithi amen bazalwane. Lana ke uma sizokufundisa uma sizokufundisa ukwamukela embusweni sinika isikhathi. uNkulunkulu akamsiza umuntu ojahile. Makhonza nje ukwazi ukuthi inemvuselo 14 days no 14 days ngilala late ngivuka early. Into yokuqala ufike yona uthi la ngiyakhonza ngoba no 14 days angazo uyini ozofika uyishiye ezongisiza emabhendini onyaka uma uqhubeka. Abanye abasibona isidingiselo lomlayezo kodwa ngo-October yobenza isense. Uma into ungayizwa kahle ishunyelwa uthi I resonate namthatha ufake emkhohla khohlweni. Asisini ukuzochaza sizokwakha. Yasizokwakha. Manje ke angifuni mina ukuzosebenza umuntu ojahile. Lana siyasebenza. Ngoba impobhekena wena ubhekena nama ancient gates unama ancient problems. Kodwa ukhonza uphethe isikhwama kanje. Ngikusiza kahle. Siza kahle. Funa siqaqe manje. Lenke ngobhekena yahluluma wakho izokuhlula nawe. Muzoba nale mentality lahlala phansi. Uthatha ama instructions. Success. La sizokusiza. Lobaba ubhizi kakhulu. Labafundi babhizi kodwa bahlelana sizama ukulekelela. Ngoba khona into esizayo. And ke umuntu bezosizwa ufuna develop ama systems. Sengiqedile. So first develop ama systems. There was a biggest question njoba niyabona ukuthi kali wezweni emhlabeni. Bam interview i-foreign minister se-Iran ethi hey nayi Israel no-American bomber. One had to be straight in America. Uthi no. It's not about that. Sisashaya ama-bases ase-America akuma-neighboring countries. Sadubula iy'nkanje zabo ukuze uma besifuna ukusuka la bengabi nayo indawo yokulenda. Ngoba it's not about ukudubula, it's about systems. Imba uyinqoba ngamandla uyinqoba nge-system. But number 2 sina 50 years planela le. Wena ingakho ngisho khona into yenza ukuthi umakhonzo ubhoreke enkonzweni usubanjwe idemoni elabamba wonke umuntu la uzalwa khona. Ukuthi ube sendaweni eserious ukuthi ungabi serious. Ube sendaweni esibusi futhi athi siqalekiso.
manje ngakho ngesikusize singakunikanga ama-systems akukhonzwa ke kanje ukhonzwa ngokulalela instruction. Uma ngithi charge your neighbor ngidlali ngawo ngoba uma sithintana kanje kunomlilo osuka ngapha uye ngapha omunye usuke ngawo ayikho into enkonzweni engekho spiritual. Ngathi ngisho umuntu ohlala eduze kwakho spiritual uthi ubani ufuna umthandazela umuntu ohlala eduze kwakho enkonzweni ngoba uyahlala nomuntu eduplante osathana ukuphazamisa ungayizwi semona. Ya lokho ekunika ichepisi ekunika amakinati ekunika ubanana ekunika uma uthi shopra chonga ngenkonzweni uzofunani kanti khamba uzophazanyiswa wena. Shout hallelujah. Khona abantu abaphatha igross enkonzweni uthi nekhonzo umuntu usekunika amakinati selihlafuna amakinati ke manje awusa-understand uthi usathuswa amakinati nayo ichepisi amakinati ngapha ichepisi uthi kusakhonzwa ngithi chaja neighbor uthi wababhela kubanana udlofa katethi ake sibambe ushukela wena iyaphi igross engaka enkonzweni kanti cha umuntu amkhethelwe isitha ngoba kumele uhluleke njengoba bonke ozalwa nabo. Shout I refuse to suffer like my parents suffered. Cross engaka enkonzweni manje uphethe amakinati ubhani ngathi inkawu ngapha awusasazi nawo uthi yena uphafula kodwa akaqedi yeka lowo muntu leyo ngoba sizokuqaqa la yasizothula kuwe manje sizothi manje ungalindi imoto hamba uvula indlela engena imoto ekhaya systems because you must place a demand on the ground for the manifestation of thereof. Systems kunabantu lana ungeke badrayive ufuna bawuqasha i-TLB ivula indlela bagijime bathakathe imoto engakafiki uyabatshengisa nje ukuthi vulekani masango nale mnyango yaphakathi ingene inkosi yenkazimuli kanti ingubani lenkosi uthi uJehova iqhawe lokulwa is terrible in practice. Namhlanje sikhuluma ney'nsizwa namhlanje ukuthi no ivakashele indawo edayisa iy'nkomo yokuthi ezokulobola ikhomba imi kanjani wenzani sikunika ama-systems ngoba webazalwane you don't do things because you afford them, you provoke atmospheres. Uma wenza uwokho udlula ukudayisa khona imoto uyangena ubuze uthi le moto imali ba-240,000 uthi installment nge-zero deposit without a balloon imalini bachazela ukuthi installment singaba u-4.3 bese uyabuka wena uthi 4.3 wathi ngigrosa nge-6,000 ngidla imoto ngidla imoto sengidla imoto eyinqaka. Kunabantu endlini abangazazi ukuthi bengahlala endlini zamabhondi uyasaba uma ebuka yena ebuka i-background ebuka ibhondi uthi uma isengihlula imingasakuhluli phela mkhulu ngakuwe bambuyazi bengisemarisburg eMidlands Mall ngihlala nomunye umfo osebenza ePhotoshop uyangivimba uma ngiqhamuka uza kimi ngidlulisa kanje ngeqhawulo sethi bamdlovu njalo sinephila uthi angifuni ukubabenzela ngoba nami semsebenzini nawo babuyami uthi ngina 3 years ngikulalela uTikTok uthi sengakho u9 room ngakhala ngomholo wasePhotoshop uthi you taught me systems angabukanga iphakethe abuka umbuso. NgoJanuwari ngibuye eGoli ngehla lapha e-airport mangehla ngivinjwe indoda yasekuphakameni ithi baba uNdlovu ngiyabona namakhosikazi amathathu uthi la makhosikazi amathathu khona esithathu lesithathu lizizohamba uthi ushemba kubusisa uthi izinto ezifundisayo sangakha ngabe indoda ngaswele ingane zabantu ngayilanda ngase ngasayinakekeli sondelana nomlando ngoba umbuso uthi akusibona bonke sobashumeza bathatha uJesu kodwa sithini ngabantu abangakamtha yini singabanika yona yombuso engabenza baba ama-good citizens ngoba umbuso is beyond a preacher ngoba uma nobaba ongafuni ukuphenduka kodwa singamnika izinto ezomgcina esimeni sokuba indoda ingane ke intombazane senkingeni yini at the moment
kungakakhanyiseleki indaba kaJesu. Yini ngoba ikingdom is about systems. Yini singabanika yona ibagcine ukuze mhla kufika ongamchaza futhi uJesu enomusa after 20 years kodwa bakayenza idamage. Bakayenza idamage. Ngoba zikhona izinto esinazo ezisebenzayo. Engabasebenzela abangakangeni kodwa ubagcina. Ngoba uma sithi Jesus athi angimfuni, kusho ukuthi sekwenzakala ngalo muntu. Sesithi hayi inkonzo esikhokho, there's something wrong about our approach. Ngoba the biggest question is uJesu bengamtreat kanjani lo muntu? Jesu ufuna endlini kaZake uZake nje uthi Jesu introduce system. Ukuze uma engaphendukanga ke maphendule kubafundi babo. Kodwa lento ingabi foreign kuye. That's why akekho umuntu endlini ofuna sindiswe bese yabaleka ohlala kamfundisi. Sindisa uhlala kinzi kushise. Bakushaye bakuthuka bakqa kodwa phila lento izibe namandla inqabe wonke umuntu ayigcekeni. System. Bengancane bakuthuka ekhaya uthi qoqolo baba yini manje ngeke sacela ngidlalisa bakuthuka ekhaya akwakayazi into iphethe. You are carrying a force. Jesu yamdinga. Jesu yamdinga. Jesu yamdinga. Sengiqedile. Jesu yamdinga. When usuno Jesu you need a superior knowledge. You need a superior knowledge. Uma sengibhekene nento enjengenza njalo. Yeah. Mangifike esigabeni esiyempilweni yami. Impilo ngathi iyabopha kodwa ngisilisiwe kade iqeqe yini okumele ngenze. Yiphi system yaseBhayibhelini engangigcina ngikule moment of my life. Let me tell you something. Kune moment empilweni okuthiwa in between seasons. Awukho phezulu awukho phansi ula kodwa frustrated. How to behave? Awukwazi ukuthenga ngoba imali miphela ngokusayo uzoyithola phela. Yabona futhi awukho phansi awukho phezulu in between season. You need the knowledge how to survive those seasons. No Jesus. Uthandaza. Uthandaza ababili namhlanje kodwa yokuqala. Othi nami ngiyayifuna lesi sipho. Esumuntu uKristu Jesu. Yesifuna sime ngenyawo. Cela ngibheke ngapha ke mnonke. Ngivakela uNdlovu ngiyacela uthandaze nami ngiyamfuna uJesu namhlanje. Cela phamisela sakho kakhulu. God bless you. Uthi nami ngiyamfuna. Hayi wasaba bani phamisa uthi ngiyamfuna uJesu. Nami lenkosi yenkazimulo ngiyidinga namhlanje. God bless you. Ngabe ngenza iphutha mangangithandazelanga. Ngicela nonke niphamise izandla nize kimi. Ngifuna ukunibeka izandla nje. Ibandla lishaya izandla. Abaseduze babalekelele ozani bafethu. Cela umuntu ade phamisa waze uzokuthandazela. Please come. Uthi nami ngiyamfuna lo Jesu. Ngicela umuntu kunomuntu eduze phakamisile mlekelele ze phambili. Awushaya izandla bafethu, shaya izandla. Ozani bafethu. Kichimani. God bless you my brother. Ozani bafethu ungasabi. uJesu isipho esivele ezulwini. Ungangasithola isipho ngebirthday yakho kodwa nasi isipho singunaphakade. Hayi baningi abathathu bephamisile lapha ngicela ningisondezele bona bazalwane. Uma kunomuntu ade phamisa isandla eduze kwakho mtshela unandi ithuba manje. Awani into esizelele ngingathola kodwa ibandla bazalwane. God bless you. Awubabonile abantu baphamisa izandla lana. Omusha amahlo nomunye yasaba msize wena osujwayele. Uthi nami ngenza kanje. He came according to the scriptures. Phakamisana izandla zenu. God bless you. Phunyuka musukusaba phunyuka. Ngicela ibandla libalekelele thina sonke silaphambi siphakamisile izandla. Ngicela lisho lamagama emva kwami lithi Nkosi uJesu namhlanje ebusuku ngiyakwamukela. Ngiyabonga ngokuthi ungikhethele kuwe egameni kaJesu. Lithi izwi lakho Nkosi umuntu eKristu wesidalwa esisha okudala kudlulile sekuvela okusha. Ngiyabonga Jesu. Konke obekungihlula nginqobele khona ngegama lika Jesu. Sula igama lami encwadini yokufa ulibhale encwadini yokuphila
ngegama likaJesu. Kusukela namhlanje ngisindisiwe, izono zami zithethelelwe egameni likaJesu. Baba ngibongile egameni likaJesu, ngiyabanikela esandleni sakho somusa. Laba kenkosi abanokulahleka, abanokuduka, laba yobanqobela, yoba nabo njalo njalo. I pray uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi umusa wakho ube extended kubona ngegama likaJesu. Thatha udumo ngempilo zabo, ungabe nokuphila kwabo. Sinqabula ngisho ukhondolo lozalo ngegama likaJesu. Namhlanje bayizidala ezintsha abathethelela izona. In the wonderful name of Jesus, amen. Let us welcome them in the family of God. Basindisiwe, bahlanzile. Singabanikela kubani apostoli? Cela nanguma, cela niphenduke nonke nango. Mama, cela nisiye kuye egameni likaJesu. Cela sishone ngapha sonke egameni likaJesu. Ushayina izandla. Uma kufika ingane entsha ekhaya, umndeni uyajabula. Are you blessed? Are you blessed? Awutshela makhelwane ngaze ngayihlalela into ekhona. Ngicela sinikele. Ngicela sinikele. Angithi asisekho emhlabeni. Sikhipha umkhulu emhlabeni. Ngaze bathi unikela ngendlela ashumayela ngayo. Ngicela sinikele. Sikhona umshini. Sis, call umshini. Awuze. Umuntu ophethe umshini bazana ngabanjwa. Isonto nikaxoshwana nje. Mwenza kancane. Shabu. Uona ngithi. Mana lapha ke patent down. Ngicela sibe sibusiso kulemvuselelo. Sinikele bazana egameni likaJesu. Cela bonke abano 100 rand. Okuya phezulu nje sizeni 100 rand 200 rand asize. Cepha ifoni yami xaphashi. God bless you. Cela sizeni bazana 100 rand 200 rand support umsebenzi wenkosi. God bless you. Ozani bazalwane, ozani. Ungaphoxi icareer yakho. Ungaphoxi imoto ohamba ngayo. Bathi basaba ukufundela into oyifundela ngoba bathi abanikeli abantwana bami. Ozani bafethu 100 rand 200 rand. Singaphazamisa singanyazi egameni likaJesu. Mina ngenza njena ngiyakholelwa entweni enje. Konke ngikunya kwenza sisi. Sizeni bazalwane sime nabapostoli basho ukushiyela ivangeli. God bless you. Ozani bafethu. Ngaphoxa ihairstyle yakho. Sizeni bantwana benkosi, Jesu inkosi. Thatha la yamsisi 200 rand. Oza. Kodwa ngibone ngenwele zakho uthi unemali. Ngeke kwenze nini. Umuntu onemali uyambona nje. Inwele nje. Ayihlangene ayisiyona impepho uyayibona nje. Ni sihloniphe inkosi singanyakazi bazana singanyakazi. Into esenza hleli ibhayibheli uNkulunkulu uyamthanda unikeza isithokozo. Thatha 200 rand. Siyabonga 50 rand asizeni. God bless you. 50 rand uyaphezulu 50 60 70. Asibambe isikhathi bafethu, asibambe isikhathi. uNkulunkulu ngibusise. Ngiyabonga baba. Bengisathukile into kule akangeni lutho ngapha. Kanti kuma abapostoli baphezulu. Asizeni bafethu 50 rand, 50 rand. God bless you. Angifuna ukuthi ayisiyanikela entene, ngifuna uyibonele nje. Mina ngiyawuthanda iqiniso. Ozama. God bless you. 50 rand. Sizeni bazalwane. God bless you. 50. Amen kaJesu. Amen. Lokhu uhlobo lamakhadi siyalithatha ozani bafethu noma bunaliphi ikhadi. Maku ikhadi nje. Siyalithatha ikhadi. Siyabonga 50 rand.
umnyaka omkhulu World Cup 2010 Asizeni bafethu uthi yonke indlela yanyakazi hayi ke yabona uma usale kuleli ibhasi lokugcina lesibusisweni leli ulale drop and bushe leli bhasi Asizeni sonke bafethu 2010 God bless you 2010 imbewu nawo le yasikho isimanga imbewu nawo thembeka kulokho nakho God bless you cela lonke ibandla leminyakazi cela lonke ibandla leminyakazi cela lonke ibandla leminyakazi futhi ngiyayithanda imbhenga kaMpostoli iyaxoxa ufaka nje imali yasho ukuthi ufake imali ozani bafethu 2010 God bless you 5 rand 2 rand 1 rand Asizeni bafethu imbewu nje nayo woza uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu anibusise nibusekile kodwa siyabonga God bless you ngicela senze nje bantwana benkosi siyabonga mphathi siyabonga mphathi Pastor nama envelope support umsana ngaze kusuka umuntu omshini emuva eyothatha envelope Mana ke sisi chikana yakho phela ungalethe namhlanje eza namhlanje sizena nje bazalwane khona ezinye imvilo cela ngilethele okay ningahlala phansi bazalwane cha laba baphethe umnikelo niyabona ukuthi ngifuna nje ngihlala phansi ngingahlala phansi cela ngiphe ezinye imvilo qaqo sisi Ufuna ngishumele phela ngiqaqele. Cela ibandla lonke lime ngenyawo. Senze lenkonzo. Supernatural anointing in Jesus' name. Cela wonke umuntu olendlini aphume nale envelope from your seat of 100 rand kuyaphezulu egameni laJesu. Uyithathe nje wenze umnikelo egameni cela ibandla lonke lesi 200 rand 500 rand from 100 rand kuyaphezulu sasa ngizobe ngiyithandazela zonke lezi envelope. Cela wonke umuntu olayitendini please listen to the instruction. Makhona ngamphathela mawunabantwana ngabaphathela just a seat of 100 rand kuyaphezulu bring them to home. Please listen to the instruction. Tell wonke umuntu a church is a house of instruction. If you can't do instruction, you are not ready for this. Ngakhuluma umuntu lenkonzo secret ingcwele lento esiyenza inkulu futhi bunabantwana bathathele nabo noma umnyeni noma ubani funda ukuthi uma unikela ungashiyi umuntu ngaphandle cela ibandla lesi sikwenza ngomusa lokho bona manje ngawufaka ubhala igama lakho nesibongo ngikuthandazela but you can do it tomorrow. But if you have it nazo phathela abantwana phathe ebazalwane lana siya operator inkulu into esiyenza la umthathele nomfo we keyboard owakithi singasali bethu you can sacrifice that data for this. You can make a living through giving. Phamsi izandla zakho. Baba sibongile ngenxa kaKristu Jesu. Dumo lonke lungalo wakho namadla nobukhosi. Yonke imbewu ewile namhlanje siyayibiyela.
ingawele endleleni, ingawele emeveni, ingawele emadwaleni, kodwa mayiwele emhlabathini olungileyo. Baba, samukela ngokubonga every word elwile from your holy altar. Bless our life, shift us in the mighty name of Jesus. Ibandla lonke lithi amen. God bless you. Thank you, Jesus. Asiphamise izandla abathandekayo. Kube sibonge kakhulu enkosini. What a powerful word. Oba nabantu abathi I'm blessed. uNkulunkulu kodwa bazalwane, I feel shift. Yes, uNkulunkulu, it was just not inkonzo nje, kodwa khona izinto uNkulunkulu abeyigudlula. Laba bayinikele kuJesu impilo yakhe ngekuphinde ifana naseqaleni. Kulaba abalalela izwi benza lokhu umoya ngcola kushoyo, I'm promising you, uNkulunkulu unesimangaliso sakho futhi sesi-ready. Somebody say hallelujah. Asiphamise izandla. Thank you, Jesus. Father, we give you praise. Siyakubonga njengoNkulunkulu ongcwele nophilayo. Umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho. Ewaze wathembeka namhlanje ebusuku. Usimise kule ntaba ngoba usiqhwebela la ofuna ukushintsha khona impilo zethu. Thank you for your word, Lord. Sibonge kakhulu njalo mawukhuluma impilo yethu yamangala. Siyabonga kuba isipho ebusuku namhlanje noku-aligna impilo yethu. Thatha udumo lonke, igama lakho malibonge lidunyiswe futhi siyakuphakamisa njengenkosi. In Jesus' name. Cela ibandla lishayele uJesu izandla enkulu. Uma kuJesu uyile nkosi engikhonzayo angikho right. It deserves all praises and glory. Bazalwane, ipurpose ye-revival, 1, ukulanda imphefumulo. 2, ukususa ibandla kwi-level ela libekwe lapha. Fanele kubonakale nasemzimbeni kaKristu ukuthi kade kune-revival okuyindaweni. Nikhona nibathandekayo. Vangelo Kampusha siyabonga kakhulu. Engicela kushayele the servant of God izandla enkulu. Ayakhonza lo baba. Thank you so very much, great man. Siyabonga uNkulunkulu usisebenzele through your ministry. Nibusekile nonke. Nithi akabuye. Ngiqinisileni. Ngempela. Oh hayi ke. Thulubuke ke. Amen bathandeka. uNkulunkulu usemsebenzini siyabonga. Iservice yethu ifika ngasekugcineni. Ngicela uZikaNkulunkulu zonke ngiyanibona. uNkulunkulu anibusise kakhulu umphakathi. Thank you so much. Namhlanje kade si blessed sinenkosi yesizwe sakwaMondi. Kadila. Wena ufika lethu uyozugeja ngisho amakhosi. Yeah, kade sinenkosi nenduna yenkosi. The king was here and the chief ubekade ekhona sajabula. Saba nesikhathi esihle naye samnikeza opportunity. Unfortunately uthe uzoshesha hambe